Sanibonani iy'hlobo zami, ngiyathemba ukuthi ni-right. Yazi ngithi ngithathe nje leli thutshana ngoba ngilitholile, nginichazele nakhu bafethu okuphuthumayo nje. Bamba-ke, nginendaba la engizocela ukuhlonipha, ngizehlise, ngixolise futhi kunina nonke enizobe nibuka le video eni-understand isitori engizokhuluma ngaso. Ngizocacisa indaba yami noMayogathi. Kune-content ebesiyenza noMayogathi, besidlala ne besidlala, abanye bethu bebebona ukuthi siyadlala, abanye bebengaboni ukuthi siyadlala. Indaba yasuka kanje, uMayogathi wangithanda yezwa, wathi ucela ngibe intombi yakhe. Kwaba yikuthi ngiyamtshela ukuthi Jama, angeke ngikwazi ukuthandana nawe, nginaye umuntu engithandana naye. Wathi uJama uyangithanda, enze njani? Ngathi mina amantombazane engaka sengaze ukhethe mina, yabo yebo leyo nto emhlabeni nje amantombazane maningi kabi, sengaze ukhethe mina. Athi nje eyi angazi nami, inhliziyo yami, inhliziyo yami nje ikuthandile. Hayi, bese ngithi no Mayogathi, ungaphatheki kambi, baningi abantu besifazane ungakhetha kubona nje. Angithandi ukudlala ngawe, angisuyena umuntu othanda ukuhlukumeza abantu, yabo, ngibhanqa abantu kube nje aya. Shuthi uMayogathi aka-understande lokho, athi okay kulungile, ngizokunikeza ithuba until u understand ukuthi ngiyakuthanda, yabo, ngifuna ube umuntu wami. Ngithi mina ayibo, kahle wena uzongenzani, yabo, uzongenzani, yabo, umbuzo nje ongawubuza nanombani. Asho-ke nathi hayi ngiyakuthanda nje, ngifuna ube umuntu wami, yabo, ngifuna ukuba unkosikazi wami inini. Ngika-understand futhi lokho, cause yabo wonke umuntu uyayibika uma ngabe esuke ene-feeling noma ethanda umuntu. Naye futhi wayenza into e-right ngokuthi angitshele ukuthi uzizwa kanjani ngami. Okay, ngakujabulela futhi lokho ngoba vele kuyinto enhle, kuhle vele, kumnandi nje ukuthi umuntu afile uthando ngawe, yabo leyo nto, hhayi afile inzondo, uthando luhle. Kodwa-ke akusoze wamukela wonke umuntu ofika empilweni yakho. Ngamtshela ngathi ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Wadlula futhi lapho bandla. Angazi manje indaba ngizoyixoxa ngiqede noma ngizoyikhatha, angazi, ngizobe ngiqhubeka kodwa nayo ukuze zingezuba yinde kakhulu. Sa salento zake noma yogathi oh understand uMayogathi ukuthi angimthandi. Make understand lokho uMayogathi, kungabi inkinga. Athi ngelinye ilanga usacela ukuzongivakashela endlini, yabo, cause wayedlula ngalapho engangihlala khona, waye kwi-mall engangihlala kuyo ngaleso sikhathi, engihlala eduzane kwayo. Athi ucela ukungibona ngiphume phandle. Mangiphuma nangampela uphandle. Kwaqala kanjalo kube ngazi ukuthi mina naye siyajola. Sathatha ivideo khona, wayesithatha ivideo, anyway sayithatha leyo video sayipost, kwaba ngazi ukuthi mina ngiyi-girlfriend abayogathi or uyangishela, angazi. Yabo, sabona ukuthi niyayithanda leyo nto nina. Sagcina silokhu sithatha amavidiyo masithola ithuba siyindawonye nani nani, yabo, kodwa into yokuthandana kaze yenzeke. Alukho usuku la engangathandana noMayogathi, futhi naye uyazi, akanankinga naleyo nto. Sengenzela ukucacisa kakhulu kulaba abazwelayo kulesi simo sami sokuthi mhlawumbe ngidlale ngoMayogathi, ngimxhaphazile, ngenzeni. A uMayogathi uright la khona nje, uhappy, akanankinga. Kuningi kakhulu esi esi ebesikwenza kube ngathi siyathandana nto asithandani. Ngizoyikhatha short ngoba vele izoba yinde mangiyelula. Nabantu bebesijabulela kakhulu, abanye ke bebebona siyadlala ngoba bebeze bethi ongcono why ningenze ngathi niyalobolana, why ningenze ngathi ni nikhipha ini ini, yabo, zonke lezo zinto lezo. And mina ke angithandi into ekanjalo ngoba beyigcina abantu bekholwa ngempela ngempela ukuthi mina ngintombi kaMayogathi, and lonto leyo ibingamlimaza omunye umuntu ngokucabanga ukuthi ena mhlawumbe ngidlale ngayo, njengoba belimele nje abanye. Abantu basho khona ukuthi why kufanele uzenze ngcono Mayogathi, why uhlukumeza uMayogathi, abantu engabazi ngempela futhi engineshow ukuthi bayakholwa ngempela ukuthi mina ngithanda noMayogathi. Angikaze ngithanda noMayogathi guys, angikaze. Uma kuthi bengithanda noMayogathi bengeke ngize ngimbhanqe namuntu, eke ngike ngibe clear nje lapho, bengeke ngimbhanqe namuntu. Mina mangithandana nomuntu angimbhanqi nomuntu, ababi babili. So ngiyacela ningaphatheki kambi, ningasho ukuthi mhlawumbe ngidlale ngengane yabantu, kwasha kwacima kanjani njani. Angazi ke futhi ukuthi why nimzwela kangaka uMayogathi, ngoba uMayogathi uyazi ukuthi besenza i-content, futhi i-content eyayicreatekela yona singaqondile. Sathatha nje ivideo, abantu bathi hayibo, niyadeyithana inini, savele savuma, yabo, savele sangaphika. Naye esayidini lakhe, uma ngithi ngiyabona ku-social media wakhe kwenza ngathi thandana nami, ngavele ngangaphika mina indaba. Okay, mhlawumbe ngiyivale le video, ngiqale enye because izoba ningi mangixhuma la. Cha, ngathi ngicela nje bandla nixole ngendaba amayogathi. Angithandani naye, asithandani naye, futhi uyazi nje asithandani, akaze sithandane. Yeah, angivumanga, ngasho njalo. Naye futhi wa-understand, akanankinga, uright, uyazi ukuthi ngusisi wakhe, uyazi nje nami ngiyazi ukuthi ubhuti wami. Kumnandi khona lokho, siyachazeka. Kuningi kakhulu okuhle esikwenza noma yogathi, ngaphandle kokuthi siyathandana. Asithandani, senze i-content, let me be clear. Okay, ngisaqhubeka ke, ngiqhubeka kuleya ndaba leya. Ukuqhubeka kwesikhathi, uma yogathi yabo, si si sikuvele sikhulume lento ukuthi okay, ake asivesane senzeni i asikwenzeni, because abantu bafuna senze ngathi siyathandana, abantu bafuna ngathi mina nawe singathandana, yabo. Futhi nakhona kusuke kuyena ukuthi asikuvumelani ukuthi ngiyi-girlfriend yakhe, kungenelela iy'ntatheli, kungenelela abantu, yabo. Kugcine wonke umuntu manje esenomqondo ukuthi siyathandana, singathandani naye. Futhi mayogathi u-comfortable ngalokho ukuthi ayasithandani, si-right, ake nje ayikho into e-wrong ngaleyo nto leyo, yabo. Leyo nto siqhubekele nje thina senzele content nebliss, kube right futhi singabi nankinga, abantu bejabule, bejabulela ukuthi hayi bo, Bliss une girlfriend, yabo, into e right nje leyo futhi. Okay, ukukholwa kwabo abantu kugcine ku affecta mhlambe izinto zami ngithi ngiyazenza ezinye eceleni, ngoba abantu abafuni mina ngihlukane nemayogathi, abantu abafuni mina ngibe nenye life, bafuna ngithande nemayogathi ke, of which is good mawucabanga, ngoba phela vele phela akekho umuntu ongamukela ukuthi omunye umuntu abamthandayo uchithelwe or something. Angikaze ngize ngithanda nemayogathi, guys, that's why ngifuna ukuclearisha leyo nto kothandayo, kodwa ukuyi-understand ngaphandle uma ngabe kuwukuthi-ke nithanda kube lokhu nithi hayi, udlala ingoma yogathi wena. Ngicela nje nikhululeke lapho, umayogathi u-right, usafe la khona. There's nothing ebenzeka phakathi kwethu and uyazi, angiqambi namanga, because I know even le video uzoyibona, uyazi nje, ukhululeke phakathi, uphole esinqeni umayogathi, uphole esinqeni njengetsheketshe, akanankinga nhlobo nalento. Uyazi besenza content and besiyi-enjoy i-content yethu naye, bekuyinto nje ebesiyithanda nathi because abantu bebeyijabulela, besingayimind nje ukuyenza. Namanje ke futhi nje isiphazamisekile ke vele ke, ngeke saqhubeka. Ingakho ngithi angizokuveza lokhu ukuthi uma yogathi nami besenza content, that's why nimbona engaphathekile ngisho kabi, akaphathekile kabi umayogathi, noma bekuthiwa uposteni ubeyidlalela, uyazi umayogathi this is my life. At the end of the day naye une life yakhe, uzoqhamuka naye nesipatsha sentombi yakhe, simjabulele, simbongele. Mina nje ngiyobe ngimjabulela because I know ukuthi mina nabe sicontent, uyabo. Ya, yilokho nje. Ngisho ekhaya kubo ngake ngaya ngesikhathi futhi sayenza ivideo sekhaya kubo, nakhona ngangiyomcheck-a njena, ngasuka nje la etown, ngahamba eThekwini, ngahamba ngayombheka because ichomi yami, yabo, umngani wami, siyazidlalela. Guys, ngiyacela bandla kubona bonke, ngizoxolisa nje kubona bonke abantu abathintekile entweni kaMayogathi. Angithandani noMayogathi, angilutho noMayogathi, besenza i-content, nakhona sasingayiqondile, yayi-create-ekela i-content. Sabona nje siphostile ithombe, i-video yethu nesithombe sethu sobabili, abantu bayithanda. Futhi nakhona besikwenza, uthola ukuthi mhlawumbe sishutha sisendlini yami, kamereni nanani, bekusho abantu bethi shuthani, bethi shuthani nisendlini, mayogathi esuke la asuka khona ezendlini yami, sifike sishuthe, bethi shuthani, nenza ukuthi sithi ha, yabona into esayisadeclare ukuyenza ile yokushutha siphakathi ey'ngutsheni, bese khumulani ningene engutsheni, because abantu bebeyikhande bona leya content ngendlela yabo. So besi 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 entertain abantu kahle kahle, hhayi kabi futhi, ngokuvumelana kwethu sobabili. Kuningi nje bebekusho. Abanye bebethi sicela ukunikelela nihambe nenze umshado noma yogathi, yabo leyo nto. Okuwukuthi into abebesiyenza bebeyijabulela kakhulu. Ngisho ngithi content leya, bese anginankinga, yenzani umshado wenu, kuzogcwala, sizozonisupporta, sizonithengela izipho, nani nani, nizoba right. So ngakubuka lokho ukuthi okay, ngizokwenza, then bese yabo igama lami liba njani emva kalapho, ukuthi lo muntu ade yogana mayogathi zolo lokhu kusasa usegana ubani, uya understand, of which is not good. Ngakuyeka ke, ngakwenqaba ke lokho. Okunye kwakho ngikwenzile, okunye angikwenzanga, besizenzela content. Angiyiclearishe ngempela leyo nto. Kothandayo kodwa kuyi-understand, ongathanda akunankinga, angeke ngize nginiphoqe ukuthi ni-understande yonke into elapha emhlabeni, lonke uvucu lolu olwenzekayo. Besenza i-content anyway, sini-entertainile-ke neBliss nje, kwenzeka ngoba nakhu niyakholwa ukuthi besithandana noBliss, okusho ukuthi content yethu was 10 out of 10. Okunye futhi, ngiyazi ukuthi naphinde nasibona kwi-TV, savela e-TV naye uBliss, angazi kwi-show ethini, Short and Sweet, something like that. Nakuyo la leyo show leyo, mina nje ngabizwa, yabo, uyabona ukubizwa into enoma-yoghurt ngiyayisupporta ke mina. Makuthiwa nje awubingelela uma-yoghurt, ungala uyakucela, ucela uzomsupporta kanje kanje kanje. Ngasukela phezulu ngahamba. I remember ngangikhathele, ngisendlini, kwafanele ngiphume ebusuku, ngisheshise, ngingazi ukuthi ngiyoshutha, ngiyothatha into eserious kangaka ezovela e-TV. Ngadro isikisi, ngadonsa nje okugqoka, kwakubanda futhi, ngiyakhumbula, oh, ngangalifakile ijezi, ngigodola, sengigodola lapha phambili, ngafike ngaboleka i-coat, okuyi-tracksuit yomunye usisi e-soft nje, etofozelayo. Hayi, wangiboleka, wayesebenza khona laphana kwilentozana, yini i-cast yakhona. Hayi, ngangena, ngangitshela, kwathiwa hayi, usoshutha. Ngithi mina, hayibo, ngiyimubi, so sizovela e-TV? Kwathiwa hayi, into encane nje, yabo, bakuthatha ngathi into encane. Nga-understanda futhi, angaba nankinga, ngashutha. Ongabuza athi ngizothini, akekho futhi wangitshela ukuthi ngizothini, yabo. Ngaze ngafila bad ukuthi ayi, yazini, angikwazi phela ukuzihlaza anyway, ngizovela e-TV ngingazazi ukuthi ngithini. Hayi, ngeke, ngamane ngiyikhansele lento zane, ishoot yanamhlanje, until bengichazele into e-right, yabo, nami ngibe muhle, ngibukeke. Ngabuka ukuthi basuke eGoli, baba, yabo, basuka eGoli bazothatha lesini, ini ini, into nje iphutha abalenzile ukungifihlela ukuthi bazongifaka nami, yabo leyo nto, because nami ngubingelela, yabo, ngwakaMpanza esayidini lami, naye uma ukathi une brand yakhe esayidini lakhe. Ey, ngabuka nje ngathi no ways, angiyithandi ke lento. Hayi, bacele, bathi no, siyacela ukuthi sikushuthe, akuzukuba siyo im into e difficult nanani, sizokuveza nje, ucha uchaza nje. Bangitshela ukuthi ngizothini, ngizothini, banginikeza iscript, guys. Ngabatshela ngathi no, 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 cause iscript sabo sasithi ngiyathandana neBliss. Ngabatshela ngathi no, asithandane neBliss. Ngathi naye futhi uyazi. Bathi ke asenze ngathi ke, uyangi understand, bathi asenze ngathi sathandana, we understand, bathi asiqhubele into esiyiyo kuma socials. That's why into yethu sasiyenza laphana yaqala kuba ngazuthi nje angikwazi ukuyichaza, because abantu abaningi bayibona, ababethanda ukuyibuka, ababeqondene nawo bayibuka, bayibona nje ya. Nokuvela ku-TV ke nayo uMayogathi kwenza kwa-worse, abantu abaningi bakholwa ngempethu mina ngi-girlfriend yakhe. Akunankinga ke guys, sasi sasi sasenze content. Omunye uzothi ukukhulunyiswa yini konke lokhu? Ngikhulunyiswa ama comment engiwatholayo ukuthi why udlale ngo ngoJama kaSijadu. UJama kaSijadu ke angidlalanga ngaye, uyazi kube ngidlale ngaye ngabe usengqokwe, ngamnciphile ngisho emzimbeni. Kube ngidlale ngaye, akanciphile because angidlalanga ngaye, ngangenza i-content and i-content yethu beyithanda, engenankinga nayo. So ngiyacela wonke umuntu o-worried ngami noBliss akhululeke ke manje, asi akho lutho lenzekayo, nje akaze senze lutho, futhi sisazoqhubeka futhi sizwane njengoba sibe sizwana. Ngiyacela abantu abadala, abantu abancane, abantu ebebe understanda, ebebethanda ukuthi uBliss unentombi. Eh nje eyimi ingabe bebejabule ukuthi unentombi eyimi noma bebejabule ukuthi unentombi usuqonyiwe. Ngiyacela abandla baxole. Ah, sasenza i-content and I'm sorry ukuthi ni believe ukuthi siyathandana. Sasenze ngamabomu. Sasithi senzela nje nakhona sasilandela into enani enaniyenza nina inini enanenza enanisenza sikhol senzeni senze kanje ya sisicabanga ukuthi like sasiyitshela nathi ukuthi niyathanda lento esiyenzayo yebo leyo nto futhi futhi yazi ukuthi I'm sure nayo mayogathi wayengekho aware ukuthi niyakholwa ukuthi siyathandana njengamanje sikhungathekile sowu-two naye asazi sothini yabo enhliziyweni yami ngithe nje naye akhululeke ngizoyichaza lento mhlawumbe othandayo ukusikholwa uyokholwa noma kufanele ayichaze noma yogathi ukuze nizobona ukuthi asidlala wow.